Siyabingelela ngenza kwethu emakhaya naphi naphi la nikhona. Igama Mduduzo ngamkhwanazi sivelela kwinhlangano yokuyithuleleni. Namhlanje bekulesibili kade senza ke uhlelo ngokujwayelekile ukhosini ezweni sakhile. Sengiyaphuma ke khona imhlangano ebengiphuthuma kuyona. Sengithola nje ngene ikholi kuthiwa kunabantu abalapha nokhosini egate abazongifuna. Ofishi ke nabo sebeyazivela okhosini into engayithandi le indaba ukuthi kuthiwa ngizobheka kwabantu egate nokhosini angihlala okhosini mina. Njengoba inamba isuke ikhona nje kathuleleni kukhona nama-social network esixhumaka kona anama-details ethu. So lokho ukuthi abantu bangifuna okhosini into engayithandi sesingempela. Enye zezinto ezenza ukuthi ngicine ngabe ngisayo okhosini ngicine sengenza ama-interview ngecall. But I had ukuthi sikhansele i-meeting ebesikuyona sibuye sizoba attenda ngoba umama ubesekhala nangumama ohamba ke noma wakhe bazolibeka kudaba labo ukuthi beze ngani inkinga ekhona ngathi bashonela umyeni umama. Ngathi kuba khona update ngoba khona emsebenzi nathelwa i-acid kodwa ke bazolichaza ngithe nje ngize ngizobahlonipha ngiba attende khona umhlangano nje ngiphuthuma kona futhi njengamanje ngo2 engizobashiya nayo interview beqhubeka ne-team yami leyo sale be-interview konke okuningi nami sengiyokuthola kuma-catch up nama-comment but ngizoyibona ivideo yonke siphelele ngizwe ne-interview yabo but i-team izongi-update. Sanibona ma? Yebo sanibona. Ninjani? Siyaphila lokho ngingasho lutho. Siyaphila ngicela uyibambele ma. Umama ubani? Mina nguNtombi futhi ngisimango. Ukephi ma? Ekhaya kuseshowe kodwa umuzi wami ula emlazi kwaPhi. eP14 ulapho mina umuzi wethu unobaba wakwami okhona. Ubaba ubani? Ubaba uJabulani Shangasi. Ubaba wakwami ubesebenza kwinkampani u.com. Kusho ukuthi kuthe mhlawumbe kanti bekuuJanuary of February wahamba eyodeliver ube driver ama-truck wodeliver kusho ukuthi kwase ngoba balayisha ama-container asuke nama-chemical kuwona ama-container eyodiliza eRevlon lapha eIsando kusho ukuthi kwakhumuka ipayipi lalo chemical wayiyoyidiliza lapha angazi ukuthi kwakuyi-chemical yani ngoba naye akazi ukuthi kwakuyani chemical. Kusho ukuthi kwagijima isekholo lazomtshela ukuthi driver nayi chemical ichitheka. Kusho ukuthi ke ngoba umnyana wami bewuthanda kakhulu umsebenzi wagijima woyivala le chemical. Ngase mina ngiyamtshela kodwa kwakungafanele wena uyivale le chemical ngoba labantu bayikhava izinto ezimhlophe wena ubungayikhavanga. Akuphelanga nje ngisho amasonto isonto elilodwa waqala manje usenenkinga yokucinana kwesifuba. Hayi ngilo ngimthengela lapha amaphilisi okucinana ngizama ukuthi hayi kuzokwehla kwaze kwaba ukuthi hayi into serious useyaphalaza usekuyizinto zonke nje wazwa esibhedlela sasemshiyeni bathe esimshiyeni unenkiki inhliziyo yakhe ithintekile inamanzi. Hayi kwaba ukuthi sasho ukuthi wathola ichemical kanje basho ke ukuthi wafanele sisukume ngalesikhathi kwenzeka lento and ngesikhathi yenzeka lento enkampanini umnyeni wami wamtshela ucontrol obekade ekhona enkampanini yakwa.com okwakuthiwa uDion noma engasekho ngoba sekukhona abanye manje into eyenzakalayo wagula ke lokho egula ke manje umnyeni wami ke ngizehlala ngizenyukela wabathumelela ama voice note ukuthi unenkinga kanje hayi kwaze kwathi ngelinye ilanga wagula wabambe ngihamba naye ngalo day ngahamba naye kusho ukuthi ngaze wawa nenkinga yokuthi akakwazi ukuphefumula esegoli wahamba wongena kwesinye isibhedlela esegoli sengikhohle ukuthi kuphoda ngiyazi kusho ukuthi ke waphuma lapho kuloso sibhedlela ngoba babekade bemuse kwenye indawo esekuthiwa yiBTT nalapho kusho ukuthi chemical wathi kusho ukuthi umeya lapho kanti uvela uyimaffectile enye chemical yakwenye indawo kusho ukuthi nalapha kunepho kusho ukuthi wangaba right ke futhi yabona wazwa ngene esibhedlela umephuma esibhedlela kwangathi hayi use right kuthi ke manje ke nini ngoba into ibiyenzeka emzimba wakhe bengingathi yabo ugeze ngosawoti ngimela ukuthi ifanele egcobe yabo wathi omunye udokotela hayi chemical le ephuma ngaphandle yabo ngoba bese sihamba nodokotela bama private kusingizama ngithenga imithi ngizama inkampani engangisizi ngalutho kusho ukuthi ngingangisizi ngalutho inkampani. Okay ke vela iregister inkampani abasebenzi kade beyilwela lonto ukuthi beregister
Usizo ke balakhu bazama ke ngoba khona into abebeyizama kodwa engakalungi ke nayo lonto. Into eyenzakalayo kusho ukuthi ngeyi26 kusho ukuthi engicele ethi ngicela ukuhamba nawe ngithi nawe uyaphi nami ngoba wena uright usu-right ethi hayi ngeke ngicela ukuhamba nawe hayi mina nginqabe eze engifonele sethi sengithumela imoto uthi ayizokulanda hayi nami bese ngithi phela umnyeni wami ngihambe naye kukuhle nje endlini engenalutho sihambe sasuka la mhlawumbe ngawo-10 la eThekwini walala angisazolala kuphi noma isevillage noma ikuphi ngoba ngangingekho right ngaloyo day mina ngoba ngalala nje ngaze kwaba ukuthi ngaze ngazizwa ngi-right ngakusasa ekuseni wavuka ngicabanga ukuthi walala mhlawumbe kwangabo past kwango-2 something isikhathi kuyoshaya u-3 ekuseni uvuka u-right sesiyayixoxela nje exoxe nanabanye odriver usebenza nabo ku-WhatsApp hayi sithenge sidlule egaraji sithenge ibhega enginika imali ngambe ngathenga ngokujwayelekile vele siye senze njalo ngithenge nama-cappuccino yami neyakhe ethe suka lapho-ke kusho ukuthi sidle kungabi nankinga sihambe siyayixoxela kuthi sisendleleni bethi i-overload vele loyilayishile ehambe-ke bethi akuhambe nge-Vrydag ehambe ngayo kumnyeni wami i-Vrydag kusho ukuthi endleleni mina ngizwe ngishiselwa isisu isisu sithi manje endlini encane ngimtshela umnyeni wami akanalutho njalo ukuthi ngiyafa isisu misa imoto ngiyafa isisu kusho ukuthi emeke esethi hayi angizukuma ngizothi masiceda ukujika bese ngiyama ebese-ke kusho ukuthi emeke-ke lapho kulowo ndawo ngiyayazi nayo sengiyikhohliwe kodwa iseduze ne-Vrydag kulowo ndawo ebese-ke kusho ukuthi ngiyimeke kusho ukuthi eme eceda ukuma ebese sethi ma wakhe nawu makalapho enginike noplastic vele wenzele la ngoba ngeke usakwazi ngisho ukwehla ebese yena ehle etragini ethe ma wakhe ngicela usale ukhululeka kahle ebese eyehle emotweni ethumehla ngiyambuka njalo nami ngenza lokho engikwenzayo nkosi yami ehambe efike ngaphansi kwehlahla echame around imoto yakhe itruck bese ngithi babu wakhe ngicela ungahambi ngala nginameva bengithanda kakhulu umyeni wami ebese yabuye ezongena emotweni ngiyambona njalo around iloli lohamba ngayo ekhibela emotweni ethi uma engena ehlala ethi ma wakhe amanzi ngithathe mina amanzi ngimnike ephuza uma ephuza awu nkosi yami ephuza bese vele yabaphalaza ephalaze kathathu emveni kwalokho evele ngimbona ethambisa umzimba ngimuzwe ngathi uyakhwehlela bese eyathamba ngimmoya ngathi angaze ngimbone umuntu eshonile mina ngikhale ngithi kodwa babuye ingane zami wenzani ngimbambe mina ngitshela ukuthi uyadlala kodwa ngibuye ngithe ngakungcolisa kanje imoto lo muntu uyayithanda itruck le ohamba ngayo ubeyithanda engayiphalazela kanjani ngibuye ingqondo sayo ngimhlikihle ngimemeze ngivele ngishaye ukuthi ngicela usizo kuze qhamuka abanye abantu abawu2 abafana lapho isisu naso singibekile phansi siyangikhipha emveni kwalokho ebese befika labantu bengitshela ukuthi uhloko ufesi mina lokho bese bebuye bethi hayi nasi isandla siyanyakaza bese ngibone mina ukuthi benzela ukuthi ngingaphatheki kabi ngoba nami ngiyambona ukuthi wenza into ongakaze wangangenzela yona hayi bebifonela emsebenzini angazi noma bathi akashuthe bethumela izithombe kodwa ngathi bathi akashuthe washutha bashutha yena anganoma bashutha yena noma benze njani ngazi kodwa ngathi bashutha isithumbu sakhe labantu nabo bezama ukungisiza beye emsebenzini bathi ngeke bekwazi ukungishiya ngoba ngisehlathini kusho
kuthi ngaze afika i-ambulance bathumela omunye umakhenika nomunye udriver. Udriver wendiyo umuntu ozolanda iloli yami. Kusho ukuthi bafika lo driver wathola ukuthi umzimba wakhe useselolini. Bese balokhu ngake. Yafika i-ambulance yasho ushonile. Ushonile. Base emveni kwalokho-ke yafika imoto yamakhaza yamthatha. Sahlala bathe basemsebenzini bazoletha abantu abazoza bezolanda i-truck. Sahlala kwaze kwasho ukuhlwa namaphoyisa engangihleli nawo. Lamaphoyisa abuza ukuthi lelo lingiyazi ukuthi yenziwa kanjani. Angithi mina ubaba wakwami wayengenzela ilenazi ngakho 14. Kusho ukuthi ngibe ngiyazi i-truck ngafeyila. Ngase ngagcina ngithatha u-code 10 kodwa iloli bengikwazi ukuyidrayiva from ukudala ngoba bengikade ngilokhu ngifeyila azafeyila ka-2 ngenza u-code 14. Kusho ukuthi basebethi bangibuza ukuthi ngeke ngikwazi ukuyidrayiva noma ngibakhombisa ngoba manje babona inkampani yami ngeke izifike izolanda imoto. Nami ngokuthi-ke vele baxabene nabasemsebenzini ubaba wakwami inkampani i-truck lohamba ngayo ubeyithanda kakhulu bengikwazi lokho ngoba noma ukhona elolini uthi cleaner ngase kuba khona into ethi ngoba ngaxabene nabangiyithathi iloli ngayidrayiva iloli iphoyisa likhona ngase ngoyibeka epolice station ngoba ngazi ukuthi inomtholo wabo Mandela amqashile. Ngase ngayithatha ngoyibeka khona ngoba nempahla zakhe zazikhona. Ngiyabuza ma. Yebo. Yebo. Ngoba wenzele inkampani ukuthi impahla yabe ukwazi na nempahla yakho baba wakwami ngithi kuneyingumo ube umuntu ebeyithanda ngisho into zakhe ngoba ngekho ukuthi engayithatha ngoyibeka epolice station loli. Ngathi ngifika kwafika yenye truck yakhona yafika yangithatha-ke yayisa nami eThekwini. Emveni kwalokho bona abafuna ngisho ukungikhipha ngisho 5 rand nemali yale mthwalo esuke nawe eThekwini eyanawe khona abayikhiphile lokho washo nange-27. Kwathi kumangcwabisane kufunakala u-10,000 wokulanda isidumbu size eThekwini. Bakhuluma nababa kwamasingcwabisane bangafuna ukuyikhipha leyo mali ngoba ngabe sengize eThekwini. Uma ngize eThekwini ngacela omunye umfana wathi ngcono ngimnika noma 8,000 engisegoli-ke manje ngiyokhipha isidumbu ngisesakwenye indawo ngisisegoli ngoba ngeke ngikwazi ukuhamba manje ngamateksi ngihamba nodade wami. Ngabatshela abantu abangathi bazonginika leyo mali yemoto ebengiyiqashile nayo bangayikhipha. Yonke into ngazenzela manje ngicela ningisize. Kuyimanje ubaba wami ushonile ushiye ingane ezincane. Nginengane nazo 6 ingane zakhe. Bengifuna ukuthi bekwazi ukuthi ngoba ubulewe ikhemikhali bemkhokhele noma befundisa ingane ngoba ingane zami incane kwemali bengizoyihambisa esikoleni ukuze ingane ithole ama-reports. Iyona engikwazi ukwenza indaba zomngcwabo. Yiphi igama lenkampani? u.com. Uma ngibafonela bathi fonela lo bengitshela ngenqama yamadoda amathathu. Bathi angifonele ukwenza, bathi angifonele uZwane, bathi angifonele omunye bathi omunye wakho osebenza khona bathi angimfonele uAdam naye izolo ngibafonele futhi ingane yami yabafonele babuza ukuthi ngoba eshonile bona kukho nje abakucabangayo esengcwatshiwe ngoba ungcwatshwe ngesonto. Ngathatha ngisho imali ukuthi ngiyokhokhela ingane esikoleni ukuze ingane ikwazi ukuthola ama-reports. Kusho ukuthi ingane zami nakhona ngayikwazi ukuthi zibuyele esikoleni ngoba funeka ngiyithathe phela ngoba ngeke elokhu ehlelile bengasho ukuthi into yakhona ithini. Ngilokhu ukuthi nayizolo ngifona nge-airtime yami bathi fonela lo ufonela i-HR sayifonela
yathi yashara kufonela u-Adam nayo le bosi yakhona uRajini ibhosi yakhona okubuhlungu ngoba inkampani ekuthiwa iphethwe umuntu wesifazane oyaziyo ipain yokuzala oyaziyo ipain yokuba umama ngathi ngibona nje ivideo beney'ngane zabo bejabulile kodwa mina yami indoda ife njengenje abanandaba ngisho kungimitha halfway njengasamthing. Ngicela ningisize. Ngicela unikuma. Yebo sawona gogo. Yebo sanibona. Ngibuhlungu kakhulu. Mambona ingane emkhala kanje. Avumisho ngikhulume anginawo nje amandla. Okumphethe kabi kunakho konke ushiya ingane ezincane. Khona nje ingane ezafelwa abazali ebezondlwa lo muntu. Kumanje ugogo ozaluyise uhlezi phansi ngakwazi ngisho ukwenzani. Akazi limshonele nje la. Ingane yami belahla isidumbu sengane yami kude kangaka bengabe bezambuyisa ngisho ekhaya nje inkosi yami. Bengaqhamukisi ngisho. Lo 20,000 ebewufuna ukhokhe ngani? Ngane yami yangena komashonisa. Uzoyikhokha ngani? Lezi mali bayifuna bathi imali zabo. Eqashwa upa eshone Egoli la kufele khona umyeni wakhe. Hayi akuvumi ngikhulume ngibhlungu kakhulu bafethu kakhulu. Kuphela nje ngicelayo ozwayo umama umsimango lo okhulumayo ngicela nisize ingane yami bakithi ngicela ni enhla nasezantsi nihawukeleni bafethu uNkulunkulu wasezulwini ushembe ngicela isize entweni yayibona uhlala nesidumbu kusukela ekseni kuze kuyoshona ilanga ingane encane kangaka bakithi ngiyabonga. Mama kukhona abafisa ukukulekelela bangakuthola phi abantu abangaba nosizo simene esinjengalesi bangakuthola phi? Ngingangifonela noma kuyinamba yami noma kuyinamba yakho baba wakwami kodwa ngathi sengikhohliwe ngiyikhanda inamba yami kodwa baba wakwami ngiyayazi ithi 076 43 44 032. Iphinde ma 076 43 44 032. Ngathi nayo ngiyayiphetha ngiyaxolisa manje ngibheke kahle kodwa neyama ngisayazi kahle ngekhanda ithi 076 43 44 032 ekababa kwami lele yakho ubaba kwami kodwa ivuliwe eyami ithi 071 43 ongishela ngithi ifoni kuyena ifoni kumina ngoba vele on ngicela sisebenzise le yodwa kwamanje kodwa nawe yabo okay hayi vele bese ngiyitholile ithi 07 eyami ithi 071 40 ungayibize yakho ngicela sishile kababa ngithi ngoba vele ifoni kababa kuwena okay nawe ukuze ungakhonzela amaqola ngithi yabo yes yabo sikuvikele nje ma sisebenzise le phone kababa yabo yes bafethu ngicela ukuthatha ithuba nje ngithi ukuchaza ngayo la daba lona luvela noma ke bengilishiye phakathi udaba nami ngase ngiphuthume emhlanganweni bese vele kulinde mina emhlanganweni bese ngilethi nje almost ngo30 minutes wonke but I had to ukuthi ngi-honorishe umama ngize ngizomlalela udaba lwakhe. Ngicabanga ukuthi nizwile maphisi nani insizwa zakithi inkabi zakithi ngiyazi nithwele kanzima ema-truckini but ke nantu usizi lo mfelokazi wenye wenkabi ebisebenza kanye nani ukuthi nithini asizazi thina amapholisa enisebenza ngawo lapha enkampanini zenu but ke uma sekudlule iphisi elibele omunye wabafowenu kwenzeka kanjani ukuthi athole usizo umfelokazi nangu sesele dengwane nezingane inkampani uyishila igama nakulabo abangakwazi ukuvela balekelele ngane zakwethu abazimthetho thina siyazi imithetho ukuze kwazi mhlawumbe ukuthi inkampani iphoqeke mawukuthi ifuneka ifake enkantolo ikwazi ukulekelela ngoba nje kuyacaca ukuthi njengoba eshonile nje ubaba naye inkampani washonela ngokuthi ubudedengu bayo ukuthi kwenzeka lo monakalo wenzakala ukuthi kuphumeke ichemical eyaphuma lokucaca ukuthi bese kwama reaction nawo beactor ngaphakathi emzimbeni wakho ubaba kodwa ke manje kubuhlungu umfelokazi akazathole ngisho isente ngisho ukubuyisa isidumbu
liye kogoli bese kuyindleko zakhe. Ngiyacela-ke ngane zakwethu ukuthi uma kukhona abathindakalayo nabafisa ukulekelela umama bavele nabangakwazi ukuthi bamlekele ngokomthetho mhlambe nama-right ongafuneka challenge ngawo le nkampani le engasamsizi njengamanje bavele ngane zakwethu. Inamba uyivezile wayishiya, nathi ningasithinta-ke kathuleleni sikwazi ukuthi nixhumanise nawo mama. Siyabonga, nisele kahle emakhaya.